Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane Iqala likaNontando kubuka lo onjengongiswe insizwa ke ebizwa ngoMax Makhanya isicele kumthandeni yamcela ke inselelo uMax Makhanya usephumele ukobala ngokuthi ke yena uyacela ukuthi ke ilanga beke bemhlanganise njeke nomthandeni uthi ke futhi uyacela ukuthi ke lokhu kuhlangana kwabo kungabi ukuthi ke into yabeza indaba lena ke ezophumela emphakathini ikhulunywe ke wona wonke umuntu lona othanda ukukhuluma nento kangayazi ukuthi ke ungene ngane kuyona uthi kuyacela ngempela nakulabo abasondelene ke naye umthandeni uthi uyacela ngazi ukuthi ke mhlawumbe bangenza ke imizamo yokuthi bamhlanganise ke naye kube ukuthi ukuhlangana ke kwabo into ke yabo ke bobabili lapho ke behlangana khona ngoba ke isifiso sakhe ukuthi kahlale naye nje ke lapha kumthandeni uthi ucela u30 minutes nje ke nomthandeni ngoba kuningi afuna ukuxoxa ke nomthandeni lensizwa ke iphonseleke inselelo kumthandeni ithi nembala yona ayikazi ize imbukele phansi kumthandeni futhi iyafisa ukuthi iqondane nje ke naye iziqu zamehlo ithi u30 minutes nje ke uyobumningi noma kungenani kube ngaphansi kwalapho kungenani kube boma 15 to 20 minutes ke uthi yena nje into ayifisayo uMax Makhanya ukuthi ahlale phansi ke nomthandeni ngoba uyabona ukuthi ke lo muntu uyadinga ukuthi kabonane ke naye kuyashesha ucelile ngempela ukuthi kulabo ke abanendlela yokuthi ke bengamenza ukuthi ke yena nomthandeni babonane uthi kuyacela ngempela futhi akanankinga noma umthandeni angeza nama bodyguard akhe lawa ahlale ehamba nawo ufaka phakathi phela ongiswe laba nokuhamba ke nabo umthandeni uthi kuyacela ukuthi ke makafike mawukuthi ke ufike ukuthi akafike nawo mayibona ukuthi kungcono afike nama bodyguard akhe uthi kungcono kulungile lokho nayo behamba nawo akama bodyguard uthi udinga u30 minutes nje kuMax Makhanya uMax ke uvela nje ke kubala emva ukuthi ke wagxika ukhuzana ngokuthi akammemanga ke emshadweni ke wakhe uthi yena wayefuna ukuthi kamenywe njengoba ke manje sethi kufuna ukubonana ke nomthandeni akwazi ufuna ukuthini kuye angihlukane nomthandeni ngoba umthandeni ngabona mina ukuthi insizwa mina ngiyafisa nje entunsula mfowethu ukuthi sike sihlangane la siyohlangana khona kube i-private place sihlangane nje noma ungafika nezinsizwa zakho uyabo noma ungafika nezinsizwa zakho lezo hlezi uhamba nazo kesihlangane nje sizinsizwa uyabona esihlangane kodwa leyo nto ngamsuka nenza akumele ukuthi ivele isinomi kanjani la kuyipublic kuyomela ibe secret kesihlangane mfowethu sibe ndawonye la siyoba ndawonye khona noma nje isikhathi esingango 30 minutes kuyobe nje ku enough noma isikhathi nje less than 30 minutes or 30 minutes mhlambe mangabe ngoba ngiyaphuza ke mina wena ngikuza ukuthi ngiyazi phela uzama ukuba professional ngiyakwazi ukuthi uyaphuza mfowethu sishayele lo bhodlela elilodwa enjoy ngaleso sikhathi lesiqede sihlukane futhi asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane